ngoba siyamukela ekade. Wawungamxoshi Cha ngamqondi wangithi nje ngesandla ngithi akekho mama ngemuva. Siyabonga kakhulu sizwe lonke isayidi likaMadlokovu balaleli nibonile njengamanje ukuthi uMadlokovu uchazile uthi ingane yayingaxoshwa yayimukelwa kodwa ke uyayiswa endaweni yebo sibonge kakhulu ngicabanga ukuthi bafowethu nizwe nokade nikufuna. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Actually guys, I am proudly South African. You know why? Because you never stop to amaze me. Last week Siphokazi Mbali find herself trending on social media after azithole segida phakathi kwezinhlansuthi zakwaShembe okwagcina sezimcela uxolo ngenxa yemgomo yebandla that doesn't allow women to dance phakathi kwamadoda. Kuleya video uManyandeni wezwakala sethi ngicela ningishade. The church members took it upon themselves to make things right with him, taking into consideration that she didn't know and understand imgomo yebandla nangendlela okugqokwa ngayo. They also explain ukuthi babengamxoshi kodwa babemkhombisa la kwakumele abe khona as a woman. Today guys, Nazareth Baptist Church KwaShembe invited Mbali Ebuhleni Mama Nazareth just to have lunch with him, and I guess she was given few lessons. As we can see her dressed accordingly with the duke in her head. We might be invited to her wedding very soon, who knows. According to Mbali's Facebook account, she is only 24 years, the guys born in 1997. Please check the following video and don't forget to comment below. Bye. Hayi bamkwethu usisi walukhela ukushada useshadiwe manje ushade ubakela umdluli ebuseni hayi sekuphelile bamkwethu siyabonga hayi